Imini yesabatha ayibenhle kwabangcwele. Sizovula ngesihlabelelo 135. Baba ngikulolu hambo
Amen. Isihloko sale nkonzo sithi ukhululwa kanjani umuntu othwetshulwe wenziwa umkhulu. Amen. Ukhululwa kanjani umuntu othwetshulwe wenziwa umkhulu. Ngaphambi kokuba singene kulesi sihloko ngifisa ukuqondisa leli lumbe engeke ngalibona ku-TikTok elithi ubaba mkhulu wasubuka ebandleni le-Apostolic Faith Mission. uShembe akaze azihlanganise ne-Apostolic Faith Mission. Ngokomlando uShembe wahlangana noJehova eluse izimvu zomlungu eNtabazo eneminyaka 12 ngokunyangisa. uNkulunkulu wafika kuye engakholwe ndawo, engakaze ahlangane namaKristu futhi engakaze alibone iBhayibheli. Esentabeni kwavele kwashaya umbane phambi kwakhe, wabe sezwa izwi lithi buka ngoba umi phambi kwenkosi yakho. uNkulunkulu waqala wafundisa uShembe ukuthandaza. Esekwazi ukuthandaza wabe semthuma ebandeni lamaweseli ukuba athole
khona iBhayibheli. Efika emzini wamaWeseli wachaza ukuthi uthunywe uNkulunkulu ukuthi bamnike iBhayibheli. AmaWeseli amnika, kodwa ayisethi akalifuni. Walifunda kanti wayengakazi afunda. AmaWeseli athatheka lo mfana othi uthunywe uNkulunkulu, futhi ukwazi ukufunda iBhayibheli engakaze aye esikoleni. Base bemthatha beya naye enkonzweni yamaWeseli, bamethula kumfundisi owabe engumlungu. Bamchazela konke ngalomfana abafika naye. Ngelinye ilanga umfundisi wabe esethi akaphathe inkonzo uShembe. Wasukuma ngeculo elithi wahazulwa ngenxa yakhe. Ngaso leso sikhathi kwavuka amadimoni endlini. Abantu bakhala, babaleka, bashiya inkonzo. AmaWeseli amthanda kakhulu uShembe, kodwa umfundisi womlungu wabona ukuthi ukugcina lo mfana lapha kuzohlakaza ibandla lakhe. Umfundisi wabe esethi uShembe akangabe eseza enkonzweni yamaWeseli, kodwa ahambe aye ezintabeni eyoshumayela amaqaba, ngoba laba abasenkonzweni sebevele baphendukile baphetha inkosi uJesu, kodwa usebonile ukuthi unomoya onjalo. Kodwa uShembe wagcina ngalolo suku obasenkonzweni, wabuyela ekhaya, waqhubeka nempilo yakhe ebevele eyiphila. Kodwa kukhona izinto ezimbili ongazange waziyeka noma engasayi enkonzweni. Akazange wabuye esakuyeka ukuthandaza lokhu wayecela uNkulunkulu esentabeni, futhi akabuyanga wayeka ukufunda iBhayibheli leli owayelinikezwe uNkulunkulu wathi akalifuna ebandleni lamaWeseli. Wakhula, waganwa ngamakhosikazi amathathu. Kodwa kwathi esanda kucacelwa inkosikazi yesine, wabuye futhi uJehova wamvakashela, wamlahlisa wonke umndeni wakhe, kuhlanganisa wonke amakhosikazi akhe amane nabantwana bakhe nonina. Okusho ukuthi wamlahlisa nje wonke umuzi wakhe. uShembe wabuyela ebandleni lamaWeseli, ngoba intabazwe lalingekho elinye ibandla elaziwa. Wahamba eshumayela, ephilisa, eprofetha, ehamba namadodana noma nododana lwamaWeseli. Izwi laselifika lithi akabhadadise ngokuqinisa emazini. Athi amaWeseli kuthiwa thina sikwenzi lokhu, asiqinise abantu emazini. Izwi laselithi akayofuna ibandla elizokwazi ukumbhabhadisa ngokumqinisa emanzini. Wathola iNative Baptist Church okuyiyona eyambhabhadisa
ebhajajiswa umfundisi uLesheka ngo-1906. Native Baptist Church ngoba wafika khona vele esewumprofethi owaziwayo. Ngo-1910 izwi lathi akaye eMpumalanga, wabe esesuka ngesitimela eNtabazo eza la eNatal, lapha owafika khona mhla ka-10 kuMarch 1910. Efika eThekwini washumayela waba nabalandeli abaningi. Laba balandeli wayebanika amabandla ezimishini aseduze kwakhe ngoba yena wayenganabandla. Kodwa izimishini zabe sezibenqaba abantu abaphenduke nguShembe. Zathi uShembe zonke lezi zinto uzenza ngomlilo unobhulaka kakhulu. Laba balandeli bakaShembe, uShembe wababiza ngokuthi ngamaNazaretha, bemlandela noma lapho eyakhona. uShembe waze wahamba emhlabeni engakaze eqambe ibandla ngaphandle kokubiza abalandeli bakhe ngokuthi ngamaNazaretha, owabe ebasontisa ngaphansi kwesihlahla ngoba leli bandla uhulumeni wangalamukeli ukuthi ibandla wayethi i-movement. When will and a trust, le trust ibizwa ngokuthi i-Nazareth Ecclesiastical Endowment Trust, okuyigama nje elavela nomlili wakhe uShakespeare. Uthe sekuhola inkosi iLanga yazama ukulirejista leli bandla, kodwa uhulumeni wenqaba. Leli bandla laze larejistwa ngokuthi i-Nazareth Baptist Church, inkosi inyanga yezulu, ngokulekelelwa uBishop Mkwena owabe engu-chairman we-South African Council of Churches. Manje-ke angazi ukuthi kuvelaphi ukuthi uShembe wake waba i-Apostolic Faith Mission. Imina engenza ucwaningo ngawo wonke umlando umprofeti uShembe umprofeti, akaze uShembe ahlangane ne-Apostolic Mission. Okuseqinisweni, I was also involved in the registration yaleli bandla ngesikhathi sikaBishop Mkwena. Besikhuluma ngokuthi ukhulula kanjani umuntu othwetshulwe wenziwa umkhosi. Esikhathini esiningi bengakholwa ukuthi kuyenzeka ukuthi umuntu esefile wangcwatshwa kungenzeka ukuthi ambulule, avuse, enziwe umkhosi. Kodwa sekunobufakazi obuningi obushoyo ukuthi lento iyenzeka. Ekuhlaleni kwethu nengilosi sifunde izinto eziningi engangingazikholwa. Uthi-ke lo muntu wasezulwini kuncane lokhu. Manje abanye abathakathi abasahluki ngokomba ithuba, kodwa isidumbu basithwebula sisesekhaya emlingeni. Niyothi nosingcwaba
isidumbu kube kudala besithwebula. Ithiye ingilosi yinye indlela engakwenza ube nesiqiniseko sokuthi isidumbu athutshulwanga, ukuthi uma umuntu esefile wasiwe emakhazeni, uma isidumbu sisuka emakhazeni sishiswe, umlotha waso ufakwe emfuleni noma olwandle. Kasekuthele ingozi. Kodwa kwenziwa imilindelo nokunye, kodwa isidumbu sibe sesishisiwe. Asikho-ke isidumbu okungathi sishisiwe sibe sikwazi ukuthwebuleka. Ingilosi yabe isincoma ukuthi amalunga e-NCG ekuthande ukuthi ekufeni kwabo bashiswe. uShembe esegospel ngo-1927 kokunye wakhuluma lamazwi. Uma ngabe abantu bebazi babezobuthana kanye nathi ekuphakameni, sikhalele abasekufeni ngoba basosizwe. Sasizonxuswa ukuba bageze, bathethelelwe izono zabo, bangene emzini wengcwaba. Namuhla yilowo nalowo akanyusele uyise nonina uNkulunkulu ukuba bakhunjulwe eqinisweni, babuyiselwe eyideni elingumoya wakhe ethembeni elisha. Akukho okunye eningabasiza ngakho nina zizukulwane zabo ngaphandle kokucela ukuba bahlanze, bathetheleke, bangeniswe emzini oyingcwele. Amen. Le ntshumayelo kababamkhulu ikubeka ngokusobala ukuthi ekufeni ziningi izinkinga esihlangana nazo. Ngaphandle kokwahlulelwa ngamacala esiwenzile, kunengozi yokuthi ekufeni sithwetshulwe sibe imikhovu yabathakathi. Lesi simo asikhethi. Nomfundisi esefile uyathwebuleka, ekugcineni ebe ngumkhovu womthakathi. Uyathanda akathandi lomkhovu. Nami anginalwazi ukuthi yenzeka kanjani le, kodwa ngokuhlala nengilosi sengiyazi ukuthi ikhona. Lapha ngikhethe indaba yentombazana engezwa ichaza indaba kagogo wayo othakatha ngokuthwebula abantu. Le ntombazana iqala kanje le ndaba: nginemfihlo futhi iyangidla. Sekuyisikhathi lento ngiyibuka ekhaya, okusho ukuthi ugogo wami wathwebula umalume kamngani wami, wamenza umkhosi. Ekhaya thina sikhule sizingane nje esihlakaniphile. Thina esikoleni ugogo uma siyobhala kukhona ipeni ebekunika lona uma usubhala. Uzolibamba leli peni. Umkhovu kagogo nathi phela sesiyayazi. Kukhona lento ekubhalelayo, wena uzolokhu unyakazisile ipeni, kodwa nje iyabhaleka. Besiphatha kanjalo. Besingekho nje isidingo
sokufunda thina ama-exam besiwaphasa kahle futhi ugogo ubengayifuni ingane ehlakaniphe idlula ezakhe ubengayifuni ugogo ubesheshe aqede ngokushesha ngayo ngethemba ubaba uMaphumulo uyayazi lento okuphambakile angithi ubaba ubuthebula kodwa uyayazi ugogo manje angithi usekhulile iminyaka isithe ukuhamba manje uma enza lo msebenzi wakhe uye asibize asho ukuthi ngifuna nibone la ekhaya ukuthi siphila ngani njengoba nibona ninayo yonke into niphila kamnandi wasikhombisa-ke ukuthi nithi nina lezi zingadi ezingaka zilinyoba nithi igceke la ekhaya njengoba hlezi lilihle ubani oqina leli gceke leli nathi sesiyaqala siyazibuza sizingane hawu uyazi ugogo uqinisile asikaze sibone umuntu eklina la ekhaya noma enzani kodwa izintsha uzozifica zikliniwe yonke into la ekhaya ikliniwe ilapho-ke ugogo owavula-ke kulembi yakhe wasikhombisa ukuthi nazi-ke izingane zami ezingisebenzelayo la ekhaya uma ngizibuka laba bantu ngiyababona ukuthi okay bakhona laba bantu engibaziyo abasendaweni okwaziwa ukuthi bangcwatshe kodwa uma sengibuka into eyasuke yabuhlungu kakhulu uma sengibona umalume kamngani wami ngoba umalume kamngani wami nami bengiyihlosi naye ubesithatha njengabashana esipha imali umalume ungumalume nje olungile manje sengibuka ukuthi hawu ugogo usengaze athathe nomalume amenze umkhovu pho umalume uyambona ukuthi uyangibona kodwa akakwazi ukukhuluma ngoba ugogo angithi usemnqamle ulimi ukuze bengakwazi ukukhuluma manje njengoba emnqamle ulimi uyambona ukuthi njalo uma ebona mina uyangibona athule angibuze manje kusho ukuthi ngiyazibuza ukuthi noma usuke ezama ukuthi ikhona indlela ongangisiza ngayo ongiphumule kule nkinga engiyona angazi kodwa nje manje inhliziyo yami ivele ibe buhlungu manje sengiyacabanga ukuthi ake ngizame ukuthi mhlawumbe ngitshele umngani wami mhlawumbe naye engazama indlela esingakwazi ukuthi simsize ngayo ngoba uma singakwazi sisize mhlawumbe ungakwazi ukusizakala nalaba abanye abathuzile benziwa umkhosi ngoba abantu bazi ukuthi abantu basemakubo babangcwaba kodwa thina ekhaya siyababona besebenza ngangikhona umalume nje umalume nje wangcwatshwa kwasekuthike
ngoba ugogo sesiyambuza-ke ugogo, sesiyambuza gogo, kwenzeka kanjani umalume simbone engcwatshile kodwa sesimbona ela egcekeni lakho kanti ubadedela ebusuku. Wathi ugogo, lalelani, kufanele nazi ukuthi la ekhaya yinto esiyenzayo. Uma umuntu eseshonile siyahamba ngaleli langa ekade engcwatshwa ngalo, sishiye kanjalo ngalo siyombulula, siyomumba, siphinde sivale, sishiye kanjalo. Siyamthatha-ke siyomsebenzisa, siyamvuza thina. Wenze njalo nje uhamba ayomgubha and wenza sure ukuthi ugogo uma kushoniwe uthatha omalume bami laba nobhuti bami, ibona abasuke bemba laphana emathuneni. Inkinga izoba sekutheni umngani wami uzoyithatha kahle yini le nto, ukuthi sengizomvusela amanxeba ngoba bona bazi ukuthi lo muntu akasekho. Uma mina ngithi uyaphila kithi, naye ngicabanga ukuthi uzoba nogugu ukuthi kanjani lo muntu kuthiwa washona kodwa yena kuthiwa uyambona. Mhlawumbe naye ila azobona khona ukuthi kubo umngani vele uyathanda. Angiboni ukuthi uzobuye angethemba ngoba uyabona mangiqala ngikhipha lento, ngoba uyabona mangiqala ngikhipha lento kuzobe sekudaluleka izinto eziningi. Nomphakathi nje endaweni bazobe sebebona ukuthi kufanele kulo muzi kwenzeke lezi zinto, ukuthi ingoba vele uyathakathela. Noma ngabhala la ngalokhu kodwa lentombazane ishilo ukuthi umphathi wakwazama ukuthi umbulale ugogo umshisi, bathi bamhlasela bavele babona sekuyidami. Uma ethi umngani wami ukhumbule umalume akubi mnandi, kodwa ugogo uyambona ukuthi akanankinga anayo, uyasijabulela. Uze asho naye athi awubuke uSimanibala ulokhu engicefezela ethi ukhumbule ubani, esho umkhovu wami. Manje ucabanga ukuthi mina angimbuyisele umkhovu wami? Manje uyambona ukuthi ugogo uyayiphila le mpilo, iphila kuye, uyayiphila akanankinga. Kusho ukuthi thina uma kufa ugogo, ubani uzoqhubeka nalento kagogo? Ngoba enye into esesize sayinaka ukuthi siyafunda sifike ku-grade 12, kodwa isidingo sase-university asikho. Ugogo ukubuza ukuthi la ekhaya ayikho into engekho, uyofundelani? Uyofundela ini? Uyofundela ukuthi ube nemali le ekhona la ekhaya. Manje sesiyabona lento ukuthi njengoba sikhula ukuthi ugogo usigcinele ukuthi sizoqhubeka nalento yakhe. Amen. It's not like that. It's unbelievable. But it is there. It's called omnibus why.
ekuqaleni ngangizibuza ukuthi kungenzeka kanjani ukuthi umuntu angafa ukuthi sefile bese evuswa ngumuntu amenze umkhuba wakhe. Iyenzeka kanjani? Abaprofethi nabafundisi abakwazi ukuvusa umuntu, kodwa abathakathi bayakwazi ukumvusa. Ngaba nemibuzo engingakwazi ukuyiphendula, njengoba namanje iseminingi imibuzo engaphenduleki. Kodwa iqiniso ukuthi umuntu uyafa simncwane, kodwa esengcwatshiwe bese abathakathi bembulula bamenza aphile, basebenze ngaye njengomkhovu yabo. Le ndaba yale ntombazana ngiyithathe ngoba inobufakazi obuvela kumnikazi wayo. Noma le ntombazana ingasho ukuthi iyona ebiyenza lo mkhuba, kodwa ugogo wayo ubafundisile, bayayazi ukuthi izona. Kodwa isizathu esenze ngifune ukuchaza lento kungukuthi namanje kukhona abantu abangayikholwa noma kunjalo, kodwa kunabantu abasosizini, hayi ngenxa yezono zabo, kodwa ngenxa yabathakathi abagqilaza imiphefumulo yabo ukuthi koze kube nini kwaze uNkulunkulu, ukuthi uma usuwenziwe umkhovu uhlala isikhathi esingakanani kumkhovu? Umkhovu ubulala abantu ungathandi, usesigcwele somphakathi. Lokho kwenzeka isikhathi esingakanani kwaze uNkulunkulu. Ingilosi yasichazela okukhulu kunalokhu, njengoba sengichazile. Ithi ingilosi ukumbulula abantu emathuneni isidala, kodwa manje abathakathi bathwebula isidumbu sisemakhazeni noma sisekhaya kuzosa sonke. Ngenkathi nina nithi nongcwaba umuntu kanti senongcwaba isithunzi, sebemthwebula. Abathakathi bakwazi ukwenza noma yini ngemithi yazo. Lokho kasekutshelwa ingilosi. Nginenkinga ukuthi ngabe abathakathi bavusa umuntu oyisidumbu bese bemenza umkhovu. Uma kungumoya wakhe bawunquma kanjani umoya ubi? I've got a problem there. Ukuthi uma bemvusa usuke isidumbu sakhe sebesiphilisa. Uma kungayisi isidumbu sakhe banquma kanjani ulimi lomuntu osefile osewumoya? I don't know. Ithi-ke ingilosi alukho usizi olunzima njengokuthi usufile umthakathi akuthwebule bese eyokwenza umkhovu wakhe, ngoba ayikho into ongayenza uma usuphethiwe. Lokho sasikutshelwe ingilosi. Lo muntu wasezulwini uthi imizi eminingi iqedwa imindeni yayo esithuthuka, ngoba uma usungumkhovu umthakathi uthuma wena ukuba uyothakatha emzini wakho, ufike ubulale abantwana bakho kumbe abazukulu bakho. Ayikho into ongayenza. Oqala ubunzima obuthwala uwe, uma oqala ubunzima obuthwalwa nguwe
uma usungumkhozi, ngoba ziningi izinto umthakathi ozenza kuwe uma esekufuyile. Umthakathi uyaye akunqume ulimi ukuze ungakwazi ukukhuluma. Ngisho ngabe kwenzekile wakwazi ukuphumuka, kodwa ngeke ukwazi ukukhuluma. Usizo lwesibili ukuba kube nguwe umthakathi othakatha ngawe ukuqeda umndeni wakho. Usungumkhovu, umthakathi uthuma wena endlini wakho ukuyobulala abantwana bakho. Ingilosi yayisitshela ukuthi asazi lutho ngezinto ezenziwa ngabathakathi umuntu osefika futhi zenzeke. Inkinga ukuthi umthakathi uyakwazi ukuthebula umzalwane, ukuthebula umfundisi, nokuthebula umNazaretha amenze umkhovu wakhe. Uyakwazi kwenzeka kanjani lokho? Bonke abantu abasontayo bazishaya isifuba bathi bakholile uma besaphila, kanti ngokwenza bakude kakhulu nje. Abanye basuke bengabafundisi bephethe amabandla amakhulu, kanti ngenxa yemisebenzi yabo abaziwa ezulwini. Ekufeni kwabo kutholakale ukuthi bahlutshwa inoma isiphi isitha, baduke, ngoba ayikho ingelosi ehamba nabo. Bebengamakholwa ngomlomo, kodwa bekude noNkulunkulu ngezenzo. Bese omubi uyabafumana ekufeni kwabo. Sengishilo kaningi ukuthi uShembe wasifundisa ukukholwa ngokuhamba ngezimiso zikaJehova. Nengilosi yafike yagcizelela lokho. Uma ungakwenzi lokho, ubokwazi ukuthi uwedwa ngosuku lomhlaba, ngoba uNkulunkulu uNkulunkulu abamkhonza. Uma ufuna ukuba abe seduze kwakho, ubomkhonza ngokuhamba ngokwezimemezelo zezizwe. Inyamanaza kaNkulunkulu ziningi izindlela esifundiswe ukuba sihambe ngazo ukuze sivike ekufeni kwethu ukuhlithwa ngumoya. Sifundisiwe thina. Kodwa okwanamuhla ngizokhuluma ngento engasiza le ntombazana enogogo othakatha kanye nabanye abakulolu sitha. Angikwazi mina ngokwami ukusiza umuntu okulolu sitha, kodwa nginethemba lokuthi uma ngibikela uNkulunkulu ngendlela ingilosi esifundise ngayo, baningi abangisizakala. Lo nkulunkulu esimkhonzayo uyabalanda abantu kubathakathi. Inkosi balande nezingilosi zayo, ibase emzini wayo, bafike bageze, bahlanganyele nabantu. Ubaba ilanga ishumayela wathi njalo masithandaza umuntu nomuntu akacele ukuba uNkulunkulu amkhumbule mhla inyama ihlukana nesithupha. Umoya wakho uye ezulwini, nengilosi ifike yavuselela lo mthandazo.
owasho ubabelana ukuthi thandaza ukuthi ngosuku lokugcina siyezulwini ngenhloso yafika anonikele ngicela uNkulunkulu ukuthi ngosuku lokugcina ningayi ekuthumeni kodwa niyezulwini. Ayikho into enzima njengokufike ukholwe kodwa ekugcineni ungahlangani nabangcwele okade uphila nabo. Ngenhloso yafika ziningi-ke izizathu ezenza lokho njengoba nezwi lisho ukuthi ukungena ezulwini kuyinhlanhla. Kuyenzeka ukuthi ukholiwe ushayiswe imoto ubulawe ngokugwazwa noma ngokudutshulwa noma ngokuthakaza ufe ungaze wavikeleka. Ngakho-ke awukwazi ukuba nesiqiniseko sokuthi ekufeni ngoba ukholiwe uzongena ezulwini. Awukwazi ukufika. Yikho-ke ingilosi iyasifundisa ukuthi asifune ingilosi ezohlalela ukubheka umphefumulo wakho ekufeni kwakho. Umphefumulo wakho ungazuzwa ngomubi uduke ungayi ezulwini. Le ngilosi ohlale uyinikelela mhla umphefumulo wakho wehlukana nesidumbu iyakuthatha iqonde nawe ezulwini. Ngoba phela ubuyinikelela umuntu osesimeni sokuthwetshulwa umphefumulo wakhe ungalandwa uNkulunkulu kuphela. Manje usuthwetshulwe umphefumulo wakho ungalandwa uNkulunkulu. Ithi-ke ingilosi uma ungumuntu okholile kodwa ufuna umndeni wakini unganqotshwa ngabathakathi uyabhajatiselwa lokho. Ekubhajatisweni kwakho kusho ukuthi ubhajatisela wonke umndeni wakho ongasekho ukuba ungene ezulwini. Amen. Ngiyakwazi. Amen. Ngenkathi ubhajatisela umndeni wakho ezulwini kukhishwa ingilosi ezohamba iqoqa umndeni wakho noma lapho ukhona ingenise emzini oyenzalo. Noma ngabe umndeni wakho usuthunjwe ngabathakathi le ngilosi iyowulanda noma ngabe ukuphi ingenise ezulwini. Kodwa okwamanje sikhuluma ngesimo esifana nalesi le ntombazana ebhekene naso ukuthi laba bantu abenziwe ngugogo wayo imikhosi le ntombazana ibakhulula kanjani. Le ntombazana uma ingaxhumana namanazathi kaNkulunkulu singabuza engilosini ukuthi isimo esinje singaxazululwa kanjani ngaphandle kokuthi le ntombazana izifake enkingeni yokuhlaselwa gogogo wayo. Kuthiwe uShembe uma ngabe abantu bebazi babezobuthana kanye nathi ekuphakameni sikhalele abasekufeni ngoba basosisi sasizonxusa uNkulunkulu ukuba bageze bathethelele izono zabo bangene emzini. Ukuvuselela imfundiso yomprofeti ingilosi ithi bonke imimoya yabo edukile ingafuna ngabasaphila ngokubabika kuJehova ngokubabika. uJehova angabakhipha nakulolu usizi uma abaphilayo bebacelela kuJehova. uJehova uzobafuna agcine ngokubalanda kulolu usizi abakulo lokufuwa ngabanye abantu.
nale ntombazana uma inesifiso sokukhulula le mikhovu ekubo akafike lapha e-NCT ezothola iseluleko esizosiza laba bantu abenziwe imikhovu sibuye sisize